Sawubona sekubingelela Mzansi ubingelela uThabise uqumba amaqumba la laqumvise lesele lentaba nibingelela umbhinyiliki intaba the beyivimba ngapha ashona ngapha bathi beyivimba ngapha yashona ngapha jumping castle ngikubingelela bukhoma namanje ngaphansi kwechannel enkulukazi uhlanga media lapha yakwe show emnandi ngendlela esimangalisa abathi ke Why Mina this time around sisadila nabo part 2 kanti usizini 2 yeza ayi zizobe zikhala futhi lokho kokugcina namhlanje siyahamba lapha ku episode 9 walapha yaku season 1 uzokhumbula lapha kunentombazane yabekade inukubezwe ngokocansi inukubezwa umuntu ekade ehlalisana noma wayo okusho ukuthi step father sayo esiyisoka lama wayo yayibhlungu kakhulu le ndaba ngiyakhumbula abantu abaningi babekhala inyembezi bebeyibukele befona bethi hey maqumbana yazi yabhlungu into esiyibukele namhlanje ke sifuna ukuyobheka ukuthi ke basala kwenzakalani ukuqhubeka impilo yaphambili kodwa kona okunye kwezinto esaziqinisekisa mangikhumbula kahle i-psychologist yangena somehow ukuthi izitori eziningi sesizisebenzile ake sihambeni bafethu sihambese lapha kaJay siyobheka ukuthi kuhamba kanjani ukuthi kaJay sifike kanjani ngoba intombazane ekade ihlala kalokhuzane ekade ihlala eMlazi sizozwa khona ukuthi sifika kanjani kaJay sikamashu la sikhona asihambe siyobheka ukuthi kuhamba kanjani yebo ninjani? Sawubona bhuti njani? Yaphila. La ikuphi la manje wangithumela ama location engawazi. Oh hayi la kuhlala khona umama lana. Wa move emlazo bese ezohlala ngapha. So ke emva kwesigameko wa decide ungithatha ukuthi sibuyele ngapha. Oh. Yeah. Ukhona yena la ngaphakathi? Yebo ukhona la ngaphakathi. Ha kungcono. Kungcono. Hey. Asazi ninjani? Siyaphila. La kumasha sazi siyasaba kodwa kunankinga umuntu angaphakathi. Hayi kunankinga ngaphakathi. Okay. Uma wakho uyazi umsesiyeza? Yebo benginga-informa nje kancane. Oh okay. Singangena ngaphakathi. Yebo ayikho mhlawumbe kumnyama kule nsuku sakhe itote endlini phela sizothatha amalathi siwakhanyisa ngaphakathi. Hayi sengihamba phambili phela manje mina sekaze ngidliwena izinto umgadi wazi yeah namhlanje studio sethu sikamashu namhlanje sizozama ukubuyekeza lo liyadaba sibheke ukuthi mhlambe ngabe basala babanjani ayanda uzokhumbula untombazanyana lo ngaleya wekade enenkinga ngenxa ye-step father esamnukubeza uzokhumbula leya episode yakhalisa abantu abaningi bephatheka kabi ngenxa yalo wamlisa angisazi noma wasenkandla noma wakuphi wasichazela nje kodwa ukuthi wakuphi kodwa wayekade seboshiwe icala lika Ayanda kodwa Ayanda behleze nalento yokuthi ngiyafisa kodwa kuma phambi kwakhe nje ubuso nobuso ngizibuzele mina ngokwami ukuthi why mina kwangani alokhuze lento ayenze kumina uzokhumbula kokade ku episode 9 mangokuthi akwazi ukubukela lo episode 9 ngicela uphindele khona emuva khona impendulo uzozithola namhlanje sifikilele ekhaya naba babili uAyanda lo ngapha ngifuna isholo yena ukuthi ubani yebo mina sengiyazi kodwa ngiyafisa ukuthi akutshele lapho ngasekhaya ukuthi ubani ngiyakubingelela nje kwamukela ma Sawubona baba njani siyaphila uma ubani Kusibongile Dlamini Oh okay ubudlelwane bakho noAyanda yini Uma wakhe umzalayo Oh okay uma wakhe omzala ngiyakubingelela nawe ngalapho Ayanda Yebo sawubona bhuti njani ngiyajabula kakhulu ukuphinde ngibone ngathi kunoshintsho olukhulu kakhulu usuku lokuqala ngikubona kwakade kubonakala ukuthi umuntu ongaphathekile neze kahle kodwa namhlanje ngibona ngathi kunomehluko omkhulu kakhulu kuyangijabulisa kakhulu ukubona lokho no ake siqaleni le ndaba yethu ngifuna siqale ngokuthi mhlawumbe kuwena Ayanda uma ngabe sihlukana ngalesi sikhathi so yahamba so phindela kumamncane ifike yabanjani impilo impilo ifike yabanzima ngokuthi ke umama onke wazama ukukhulumisana nami saxoxisana wafika ngoba naye sebona ngapha abantu sebemtshela because ke umama akasiwe umuntu ama social media kakhulu esetshelwa abantu
wabona naye ngendlela ebengihlukumeze ngayo kodwa yena engaboni so wafika ke ngale kubamncane wa decide ukuthi ngcono angithathe ngizohlala naye njengoba ungibona nje sengi right wangihambisa endaweni ukuthi ngizama ukweluleka ngomqondo emotional nje physically ngizama ukululeka nje base ngi right nje manje okay ikhona imizamo bekhona ukuthi ube sesimone esikahle emva kwayo yonke lento ekade yenzeka lapha yebo ikhona ngihambile nje ama psychologist angizama saxoxisana nawo ya umlisa lo yana wamgcina nini ukumbona ay yena ngamgcina ngaso leso sikhathi angiphendanga ngambona yebo yeah no ake ngize kuwena nihlala endlini eyodwa uwena isoka lakho ngoba ngiyacabanga ukuthi ayikho mhlawumbe into eyayinegama enani nayo ngaphandle kokuthi wayeyisoka uyintombi yakhe nanihlala endlini eyodwa nihlala nengane yakho ngenxa yokuthi ubone ngazuthi isoka liyayithanda ingane yakho so liyikhonzile uhlala nayo ngokungabi navalo ngokukhululeka ukhona mhlawumbe ongathi khona kwakungisolisa somehow uhlobo lomuntu awuyena umuntu engangihlala naye ngangeke ngibe nawo lento ethi noma engekaza ayidlwengula ingane noma arep ingane kodwa mhlawumbe umuntu engazothi unayo le ndawana yobuhlaza nomuntu ongenalo uzwelo mhlawumbe wena isikhambiso omunye umuntu ikhona mhlawumbe into ongathi yayisolisa uyena ukuthi hey lo muntu lo ikhona into embi ngelinye ilanga yoyenza inhliziyo yakhe ngathi ayikho kahle hle ngingathi nje ngaphandle abantu babembona umuntu right kodwa ngaphakathi kumina emntwaneni wami ongatshengisa lutho ngoba ngaze ngakwazi ukuthi enesihlale naye ngiyomlanda hlale naye ngatshengisa lutho emthanda kodwa ngaphakathi wayitshengisa nje ukuthi unakho lobu buhlaza mina angivezela bona ubuye ngelilanga abe right abe umuntu nje right kodwa nje ngangikwazi ukuthi ngikubone ukuthi unakho ngoba kulenye iphathe engikhumbula ukuthi uAyanda akaxoshwanga endlini kodwa wazihambela wayohlala noma mncane uyasuka uyohlala noma mncane wena ubona nje beyohlala noma mncane ubona ukuthi vele lengane imkhonzile udadewethu vele lengane ayihloniphi nje bisuka la ihambi yale ngoba ayizange zizikutshele kahle kahle ukuthi yini le kuyiyona yenza ukuthi ihambe yini wawuyibona mangabe isuka ihamba iqala mhlawumbe esikoleni iba nenkinga ngoba kuyavela ukuthi iyagcina seyiyeka nesikole ukhona umzali ubonani ingane ubonani ayihloniphi ubonani wawubonani ngalesa sikhathi ungakwazi ukuthi yini kuyiyona kahle kahle hayi akukho kwakusolisa ngangikubona ngangithi nje njoba sesihleli sibathathu mhlawumbe nesizungu sokuthi uyedwa ingane kanti udadewethu unazi ingane so mayihamba futhi ayingatshengisi lutho nje bayihamba abuya kodwa ke esikoleni ngangibona ukuthi ene uyaleka ngithi mhlawumbe ingakho eleka ngoba uyehle enyuka so ngabona egcine sengasafundi futhi emva kwalokho ke anginaka ukuthi kwakwenziwa ngayitshela ukuthi mhlambe influence eingane yebo ngase kwaphela kanjalo kwase yahlala engasayike esikoleni kodwa ke ngifuna ukwazi ukuthi isizathu kwakuyisiphi ngoba mangikhumbula kahle khona la khona uAyanda sasikhuluma naye khona wangitshela ukuthi noma seyiqhamuka le ndaba seyivela ukuthi kunento kanje engakaboshwa umenzi okubi uke waba nako ukuthi le ndaba ube nako ungayikholwa ngezimo ezithize mhlambe yini eyibangela ukuthi ungakholwa ukuthi ngempela lo mlisa wengaba isisulu wengaba umenzi okubi mhlambe ingane yakhe ibisisulu salobubo benziwa yilo muntu akwenza ukuthi ngingakholwa ingoba wayemkhonze kakhulu emtshengisa nje ukuthi uyingane yakhe engatshengisi nje okubukube ayingakwenza kuyena ngoba nangokumshiya mangemsebenzini ngangimshiya naye ngoba ngazi ukuthi nje uphephile so ngathatha isikhathi ukuthi ngize ngiqonde ukuthi hayi lento uyenzile ngoba phela bekade kuumuntu nje oright enganeni kumina kuphela ongiba engazi ukuthi khona lobubi abakhe abuvezayo kodwa ungabonakali kakhulu yo ukuthi abantu mabebhala izinto bekhomenta
kuneside abasuke bengalinaki bekhulume nje ngokukhuluma nako uma ngabe kuthiwa uma ngisahlala naye ngihlala noma mncane baba nezinkulumo abantu becomment ukuthi yini ebangela ngahlali nengane kwasha kwacima kwavutha omama abazali abashiye kwathini mhlawumbe ungathini ukuzikhipha kulolo hlobo labo mama mhlawumbe abazali abashiye ngoba njengamanje ngicabanga ukuthi uma kuukuthi khona okubo wakwenza noma isandla wasifaka ekuthenini ingane yakhe ibe kulesa simo kumele kucace namhlanje uma kuukuthi futhi akho lutho walwenza kumele futhi kuphinde kucace ngifuna ukuye ekuthenini ngokwakho ungathi mhlawumbe lesiyasenzo ukube kuthiwa mhlawumbe umama onakayo nobhekisisayo awucabangi mhlawumbe ukuthi ngabe khona into wayibona ukube kuthiwa mhlawumbe uyilo mama oyinakisisa ingane nje mawuyizele awucabangi ukuthi mhlawumbe ngabe khona wanginothisa noma mhlawumbe uyayinaka kodwa wawungakazi uzofikelele kuyinakeni ukuze kufike kulesigaba sokunaka into ekanjalo hayi khona ukukunaka ngangikunakile ukuthi khona into wrong eyenzakalayo but ngangingakunakeli ukuthi kungaba sendlini lapha esasikhona ngoba ubaba ngangimthemba so nje ekwenzeni lezi zinto ayezenza zokuthi abengane engekho right qala ungabi right ngangitshela ukuthi nje ukukhula mhlambe neinfluence abantu bangaphandle so ngase ukuthi ukuhlala kwakhe noma mncane ngabona ukuthi enjoya kakhulu ngoba khona izingane so ukuhlala isikhathi eside mina ngikubona ngaku wrong kodwa mase ngibona emva ukuthi ulesa sibambisene naye wayese wenza into nje ngase ngiyabona ukuthi angiboni sisanga kahle azange ibe umama okwazi ukuba qotho ngibona ukuthi hayi ukuthi uhanjiswa into ezincane lezi ngiyicabangayo uhanjiswa into enkulu konje we-under lento yenze kungakanani sisi masobuyele emuva kancane no 8 years 8 years okay nalo kusuku imali yafika kufika usuku lokuthi kuthiwe umlisa simthola ukuthi uguilty so siyamgweba nansi iminyaka wena njengomzali kuthini kuwena emva kokuthi zikhona izinkulumo ezikeze kuwena eziveza ukuthi lengane ngenzeka ukuthi ngempela inukubeziwe futhi nodokotela sebehanjiwe kwatholakala ukuthi ngempela kuyiqiniso nalo usuku luyafika sekuthiwa uyathatha uyavalelwa ngenxa yokuthi leli cala uyalazi wena njengomzali kwasekuthini ke kuwena kumina kuumzali kwababhlungu kakhulu ukuthi ngibona ukuthi kanti kade aqala ukuyenza lento yayibona ukuthi ngithemba umuntu wrong esikhundleni sokuthi ingane yami kube yona engikwazi ukuthi ngiyisupport so ngase ngayilahla ngalokho ukuthi nje angikwazanga ukuthi ngibone both side ukuthi khona into wrong la from the early age yayibona ngoba uma ngabe ayade sengitshela uthi kwabakathathu uyabona ukuthi ukona ukuthi nginganaki at the age of 8 wayesamncane kakhulu ukuthi ngakufanele nginganaki ngaleso sikhathi nami ngayilahla ngabuye ngasho ukuthi bengihleli nomuntu wrong okufanele ukuthi asingabakhetha abantu sishingane zethu angithi ngalesi sikhathi uayandesuka la nihlala khona sehamba eya kohlala lapha ya elokhuzeni eseya kohlala lapha kamamncane nina naye lo muntu benisahlala nobabili besahlala sobabili ngoba ayingasolanga lutho ngoba ayikho into eyayisolisa naye futhi ayingasolisisa ngoba wayimane ngibuza ukuthi ingane ihambe isihleli kahle lapha ekhona ihambeleni nezinto ayekade eqhubeka ezenza la nakhona uyihambisa khona kumamncane singasolele mhlambe ayanda ma uzobuka isikhathi esedlule sixoxa lapha ekhona nomenza ukubi ubuka esikhathini esesikusona njengamanje uzizwa unjani manje nje ngizizwa ngathi ukhona umthwalo wehlile la kumina ngoba sengeke ngahamba indawo bakhona abantu abangilulekayo ngikhuluma nabantu nje sekukhona umehluko omkhulu uma ngasekwenzeke futhi lo yamliswa mhlambe ukuyenzeka uyazihambela uhlangane naye iengo wawunawo ngaphambilini ungakamboni neengo ngaba nawo manje ukhona umehluko mhlawumbe ongaba khona mobuka yebo ukhona kodwa ngeke ngisaba nalokho njengasekuqaleni ngoba nje sengabhodla ngakukhuluma konke ngifuna ukukhuluma kuyena okunye futhi wafike kwavela lapha uma kufike kwavela ukuthi noma mhlambe into engiyibukayo mina njengamanje ngibuka sengazi ukuthi
ngalesa sikhathi ngibona lo Mlisa ngibone ngazuthi kune act different ekhona phakathi kwena ngazi ongathini lapha hayi yena mncane kunami wayemncane nje kunami yebo wayemncane ngoba ngiyasho ukuthi uma-anda lo walo muntu okay no sengiyabona thina into enkulu kakhulu ekuyona esilethela ukuthi besifisa ukuthi mhlambe sazi ukuthi kwenzakalani ngo-anda because ekugcineni kosuku wa lento ufike nayo kuthina ukuthi aqonde lo muntu umqonde ohlelweni lethu why mina yabo so manje besinalento yokuthi siyafisa ukuthi sazi ukuthi kwenzakalani ngayo ukuqhubeka kuya phambili uma kuwukuthi kumele mhlambe kube khona la sifaka khona isandla asisifake impilo yakhe iqhubeke because okubhlungu kakhulu awangitshela kona ukuthi even isikole wasiyeka esiyekiswa ikona ukuthi izingane zazi nezinkulumo eziba nazo when it comes to virginity yomuntu ukuthi siseyizintombi thina wena obakho basalaphi zonke izinto ezikanjalo uyabona ngicabanga ukuthi bukhulu kakhulu ubhlungu abhekane nabo uyabona ekukhuleni kwakhe so ke nathi mhlawumbe la singahambe sihambe sikwazi ukuthi sifake khona isandla sosifaka mhlawumbe nababukeli futhi khona laba ngakwazi ukuthi bafake khona isandla yini njengamanje ongathi uyayidinga untombazana nje empilweni yakhe noma ngibuze yena yini ongathi nje mhlawumbe anda ngiyadinga ukusizakala ngokuthi ukuze impilo iqhubeke mina nje ngikudinga kakhulu ukuthi ngibuye esikoleni ngiqhubeke nesikole ukuze ngizokwazi nje ukufezekisa amaphupho ami lawa alahleka kudala ngibona nje ngikufisa kakhulu okay alekhi talent onalo mhlawumbe ngezandla ngokwazi ukuzenza angaze ke ngizibone lapha emathalenteni izandla hayi kusasa ngoba ngingamanga no siyabonga kakhulu okunye lo Mlisa awakuveza kwangishaqisa impela nongenza ngiphinde ngilongiyibuzisisa indaba yeminyaka phakathi kwakho naye bengilindile mhlawumbe umuntu nje oseyintombazanyana impela nje mhlawumbe ongaphansi kwakhe lo mbhemi ngoba wake waveza into ethi ngale ngathi kade ehlala nawe bekethi mangabe emsebenzini omakhelwane bamtshela izinkulumo ezithi ubaba kaAyanda biological father uyafika lapha emzini wenu noma la ebenihlala khona naye lo Mlisa ngabe kwakuyiqiniso yini lokho what why nesikhwele lo yababa ubaba kaAyanda mayifikile wayifikelethe ukudla kumntwana noma ezoletha idingo zengane baba Ayanda sasihlukene kudala naye wayazi naye sihlala nengane nje wayazi sihlukene naye baba Ayanda kodwa ukuthi usihlangene ngokuthi ondlingane kuphela okay wayengena kodwa ngaphakathi ngicabanga ukuthi ezinye zezinto lezi ezona kakhulu ukuthi uyangena ngaphakathi uma ngabe lethile izinto kanti le ndawo indawo efana ngabe iyahlonishwa omunye umuntu oke waphila nawe ngobani ngoba indawo yakho nomuntu wamanje uyabona so ngicabanga ukuthi ungena ngaphakathi ikona okwakwenza ukuthi lento ayikholelwe kakhulu uyabona leyo ukuthi khona into eniyenzayo nino lokhuzane nino baba kaAyanda angithi uyakubona lo ngisho yeah hayi kodwa wayengangeni ngaphakathi le endlini ngoba kwakune gate wayengena ngephakathi egatini kodwa hayi endlini kuyiqiniso ukuthi khona into enayenza ngaze nenzele ayikho into enayenza mhlawumbe nobudlelwane emva kokuthi senihlukene aniphindanga nabuyelana mhlawumbe noma Ayanda asiphindanga sabuyelana nje inhlobo njoba ngishilo kwaqala ukuthi wayiletha idingo zemntwana kuphela okunye sasingahlangeni ngoba ngishukuma sasingami isikhathi eside kakhulu wayenza kunika leyo nto bese phindele emuva manje ngokwami ukubuka ngibone ngazuthi ngaphandle kokuthi wena wazane nalo yamlisa uAyanda ngabe kwaba sesayidini elisafe kakhulu kodwa ngenxa ukuthi wena wazana nalo muntu yebo wawungazi ukuthi khona into ebhlungu angayenza enganeni ngiyaqonda lokho kodwa uma ngabe uhleli wedwa uyicabanga yonke lento uyitshisa nje ngendlela yakho awazi mhlawumbe uzofikelwe lento yokuzisola nokuthi mhlawumbe ukuzinikeza ithuba nje mhlawumbe lanele yebo uhlala nawe anda kodwa ukukhuluma naye njengengane yakho mhlawumbe uzehlise la kumele uyihlise khona ngoba imbangela yayo yonke lento noma umsusa sodweshu sayo yonke lento ukuthi wena ube nobudlelwane nalo wamlisa sikhona isikhathi oke wahlala naye phansi wakhuluma naye waveza umnjalo benhliziyo yakho ngesimo esenzeka hayi kunjalo ngahlala nayo Ayanda sakhuluma naye lakho ukuthi ene ngixolisa ukuthi ene
ngilethe umuntu o stranger kuyena ogcina emhlukumezile egcina emhlukumezile nje mina ngingaboni nanokuthi ngayisola kakhulu ukuthi ngikwazi ukuthi ngithathe umuntu omncane kunami ozogcina ebona umntanami esikhundleni sokuthi abone mina abone ukuthi kufanele awele kumntanami ngayisola kakhulu kabi angifisi nomunye umuntu aphinde futhi athathe umuntu omncane kunaye ngoba egcineni kuhlupheka izingane afike naso. Ungathini mhlambe emzalini ozele izingane zamantombazane ezibuye zibe uvanzi ziyodlala emigwaqweni izingane uthola ukuthi mhlambe noma zikhona egcekeni phela izingane kuhambe izingane zihambe zoyidlalela nje zizodwa. Ungathini mhlambe emzalini ozele ingane yentombazane esimweni sokuyinaka nokuyinakekela ukuthi ngasonke isikhathi ihlezi sesimweni esikahle nanokuthola ukuthi ngabe azikafiki nezikadalawane okuyibafana ngaba abafana abeza ngendlela yokuvumelana naye kungaba abafana abaza ngendlela engeyona yokuvumelana futhi. Ungathini nje emzalini onengane yentombazane? Emzalini onengane yentombazane ngithi aqaphele kakhulu ngoba ingane yentombazane isikhashana esincane iphumile kungenzeka noma yini kufanele sigade nje ngakho konke esinakho ukuthi uhlale amehlo akhe egadile ingane yentombazane noma isiphi isikhathi ingasuka emehlweni nakho nanokuthi ungahambi uhlenyuka nengane yohlala lapho ohlala khona umuva la yohlala nengane yentombazane ngoba ugcina ungazi ukuthi kwenzeka kuphi okwenzeka uma usuthola inkinga enjengale ngayitholayo mina emntwaneni wami. Ungathini mhlambe emntwini onobudlelwane nomunye umuntu ongesiyo ubaba wengane yakhe kodwa ofuna ukuthi ingane yakhe mangabe seyohlala nalowo muntu wesilisa ahambe naye ayohlala naye lapho kulo ndawo abayohlala lokho kade kwenzeka kuwena? Ungathini kulowo muntu ongakayenzi lento kodwa uyicabanga ukuyenza ukuthi athathe ingane yakhe ayizala komunye umlisa ayohlala nayo nomunye umlisa? Ungathini kulowo muntu? Ngiyama-advise ngithi ngicela ishiye ingane ekhaya ngoba laba abantu abathembekile nje umuntu wesilisa akathembekile. Uma ngabe nje ubona ukuthi ubudlelwano obuhle bomnandi unengane shiya ingane ekhaya uma ngabe ubona ukuthi unenkinga ekhaya ukhona kubo kangane hambisa ingane kubo ngoba la oyakhona awazi kwenzakalani noma kuyokwenzakalani ngelinye ilanga ngengane yakhe entombazane. Ngoba kuyiqiniso umuntu osuke nobudlelwane nawe uyena lo wabhudi nakhona anilokhuzi futhi anihlobene ingane ke yakhe akahlobene nayo lokugcina ngalendlela yokuthi even ngingathiwa unengane naye yomfana angayithumela enganeni yakho baqomane futhi mabeqomene akusile iphutha ngoba egcineni kosuku banjani abahlobene. Yabo kungenzeka noma yini mhlawumbe anda wena njengengane nje intombazane seyidlulile esimweni esimasifane nalesi nabo ontanga yakho bakubukele njengamanje mhlambe ungathini kubona ukudlula kulezi izimo ngoba sifikile kweni isimo kwanzima ukukhuluma kwakuthatha isikhathi ukukhuluma ngoba nakhona sekunomuntu osenezinto ezithize ayibonayo mhlambe kwayikhona la khona oqala khona ukukhuluma? Ungathini emntwini odlule kulesi simo othulile ongakazaza ayiveze nje le ndaba? Mina engingakusho ukuthi isikhathi manje asikho ukuze uyikhulule wena uphole ukusiza ukuthi ukhulume kusaeli. Mina kwangithatha isikhathi ukuthi ngikhulume ngoba sengonakele kakhulu ngaphakathi ngaze ngalahlekelwa ukuthi ngiyeke isikole ngoba ngangingakwazi ukukhuluma nabantu. So mina umuntu ngizom-advise ukuthi the time iqala into akakhulume nomuntu eceleni amthembile ukuze ezokwazi ukuphola enhlizweni futhi angabanaka abantu abakhuluma ngokubi njengalaba bekhuluma kumina ke ngendaba ye virginity yami usuke ungazikhethele wena ukudlwengula akekho umuntu oyicelela ukudlwengula ngoba manje umuntu endleleni akudlwengula umazi uhlangana ngaleso sikhathi even though mina ngadlwengula umuntu engimaziyo nabo abantu ke bangaphakathi ke nabo obaziyo nabo bayadlwengula kodwa into osuke ungayicelele yona. So umukhuluma nalomuntu osukumthembile kuyakusiza ngaphakathi uyaphola enhlizweni ienga iyehla ngoba umune enga ugcina usukhiphela nabantu abarong. Man kezwakala kakhulu siswami siuhlanga media siuhlelo hayi mina siyabonga kakhulu ukuthi usethemba
ngicabanga ukuthi okukhulu kunakho konke ukusethemba ukuthi mhlawumbe uma ngase ngisondele kulabo abantu khona indlela engasizakala ngayo ngoba akho lutho olutheni wawulidinga kakhulu nje akhumbula nje siqala ukubonana ukhuluma indaba ukuthi into eyifisa kakhulu ukuthi ubonane naye uhlale naye phansi umbuze lokho kusenhlizweni ukhiphe konke ukudina kwakho ngaphakathi nebala futhi kwabanjalo wakwazi ukuthi ukhiphe konke ukudina kwakho siyakubonga kakhulu ukuthi usethembe siyabonga ukuthi kunenqubekela phambili khona indlela mhlawumbe umaza mangayo nawe uthe usewahamba nama psychologist and stuff mhlawumbe ukulekelela enganeni ukuthi mhlawumbe njobe ikhona izama ukwenza lezi zinto kuma psychologist and stuff khona mhlawumbe onolekelela ngako ukuthi makwenzeke maqhubeke ukuze ibe right. Yebo emva kwakho nje konke lento kwenzeka ngathi sathi sinyathelo ukuthi nje ngime naye yonke indawo ngimhambise kuzo zonke indawo lapho afuna ukutholakala khona usizo nabantu bengitshela ukuthi usizo litholakala nami uqobo ngangifuna usizo nami emva kokuthi ngithole ukuthi kwenzeke kanje kumuntu ade ngihlala naye so nje ngiyacela ukuthi Ayanda aphole ngempela mayeshithupha sepholile aphole ngempela ngoba kufanele size gcine sesikwamukelile siphile nabanye abantu ngoba mangenzeki ngekwazi ukuphila nabanye abantu uhlala unefiye ukuthi umuntu wenza nje kanti abafana abantu. Noma siyabonga kakhulu siyathobeka kakhulu nokusamukela nje singelutho bakithi kuleli khaya siyabonga kakhulu uNkulunkulu enibusise siyathemba futhi ukuthi inqubekela phambili izoba khona futhi izoba yinhle esikoleni uzobuyela nezifiso zakhe abekade enazo zizophumelela nako njalo ungazithembi lokho sikubiza ngokuthi low self esteem izothi ukuboosteka kancane uma ngabe mhlambe esetholile abantu abanjengama psychologist ngiyambona namanje ukuthi kunomehluko omkhulu kakhulu okhona kuyena thina ke sisho enkulukazi why mina uphathulo wa episode 9 siyabonga kakhulu nakunina ababukela ukusethemba siyabonga kakhulu nokusithanda nje ngaso sonke isikhathi ngicabanga ukuthi lo daba selifikile emaphethelweni manje ngoba impilo yantombazana ibonakala ngathi izoqhubeka siyabonga kakhulu nangesonto elizayo futhi ningadeli hlezeni nathi njalo xebo.